Mr. Tum, since isalenzekile kusuku olukhulu kade kunikeza abafundi ama-awards kubanyiswana ne-SGB nabazali uthinju uzo isasasa elingaka selenzeke lesi sikole njengoba sibona ukuthi abafundi bajabulile. Ngizisela lithuba nje ngibonge kakhulu uchairperson wethu ebambisene nemedia communication ekutheni lolu suku lube impumelelo. Uchairperson ngiyakhumbula sihlela lolu suku waveza ukuthi imedia communication izolekelela ekuthenini ilixhase lolu suku ngoba injongo yalolu suku ukuqhuquzela abantwana bethu ukuthi baphase kahle njengoba sazi-ke nenkosi yamampumuzi umntwana omkhulu ukuthi unohlelo analo lokuphela konyaka lapho khona eyacela izikole ukuthi silethe abafundi abaphase kahle ka-matric abese abaxhumelisa umntwana omkhulu enabaqhasi-ke abakhona. Wangikhumbula kahle kuhlelo engangilihambile lwangonyaka ophelile ngo-2023 umntwana omkhulu wekade exhaswe yona futhi imedia communication. So basiba nalezi inhlelo siyiqala esikoleni kuba lula ukuthi sikwazi ukukhetha abantwana abazohamba bayosimela uhlelo olwenziwe umntwana omkhulu ebambisene nemedia communication lokuthi abone abantwana be-improve emazingeni okuphasa ngalendlela ukuthi bayimisele sibabone beya nasemavasithi ngoba ngikhumbula kahle ngokulokho okudlule ngo-2023 khona abantwana abathola ama-scholarship, khona abantwana abathola ama-computer, bathola iy'nsiza ababephase kahle bebungazwa umntwana omkhulu ebambisene nemedia communication. So-ke siyabonga kakhulu nje, sibonga noNkulunkulu ukuthi asibusise ukuthi asiphe uchairperson ofisa ukubona isikole asilidayo okanye isikole asiholayo senza kahle kwimiphumela, siphasa kahle kwimiphumela. So sibonga kakhulu ngalokho nje ngithi-ke uNkulunkulu ambusise usihlalo wethu abusise nemedia communication. Sibonga kakhulu nomntwana omkhulu-ke ukuthi-ke naye ubekhona lapha ezobungaza usuku oluhle kangaka eMsimude, usuku olukhulu kangaka eMsimude. Siyabonga kakhulu ngalokho nje ngingathi nje sibonga kakhulu siwuMsimude. Imessage ozoyidlulisa-ke kumalungu omphakathi ekugadeni kwey'kole njengoba sazi ukuthi njengoba kuzovala uJune kuye kuba khona iy'gameko ezenzayo emphakathini, imphi umyalezo ongawudlulisa emphakathini nakubantu abazobe bebuka la kwi-Bhekuzizwe Media eNingizimu Afrika? Ngikhumbula kahle la umntwana uchairperson wethu ekhuluma ngoba mangikhumbula kahle uchairperson wethu ukhona kumkhandlu wenkosi yalapha kwaMpumuzi eveza ukuthi bewumkhandlu bafisa ukuthi izikole ivikeleke. Nakuyikhuluma esibe nayo lana umntwana omkhulu ukuvezela ukuthi kunegebengu ezithanda ukuganga lemphakathini bewumkhandlu bebambisene nama-governing bodies bayacela ukuthi angenelele ekutheni kubhekelelwe izikole kwezokuphepha. Kwesinye sey'kole sinaso lapha insika lapho esibona khona ukuyimisela kothisha bengena befundisa ebusuku. Inkosi ikuvezile kwangena igebengu, lezi gebengu azisuki kwezinye indawo zisuka kuwona umphakathi lo wakhele lezi izikole. So-ke uye wacela ukuthi ama-governing body awasebenzisane nomkhandlu ekutheni benze isiqiniseko sokuthi izikole zethu zalapha endaweni zethu thina abantu abamnyama ziyavikela. Akekho umuntu ozoyivikela, kuzoba yiwona umphakathi uqobo lwabo. Ngithi-ke ngalawo mazwi ngiyawuncenga umphakathi ekutheni awenze isiqiniseko ukuthi izikole zawo zey'ngane zawo zomphakathi wawo ubambisene nomkhandlu ngoba siyawubona umkhandlu wamampumuza uphumile impela ekutheni izikole zivikeleke ukuze izikole zisebenze kahle, othisha basebenze ngokukhululeka, abantwana bafunde ngokukhululeka, ziphase kahle. So ngalokho ngithi siyawuncenga kumphakathi ukuthi awusondele eduze komkhandlu, usondele eduze kwama-governing bodies, usebenze nawo ukuvikela izikole zethu. Siyabonga kakhulu Mr. Tum. Ngiyabonga kakhulu kwe-Bhekuzizwe Media.